ngizocela ukubakhulula la phambili ukuze nabo bebe yithundeni zami zasaba sikhule ekuseni nje. Amen. Amen. Isikhathi sesidlekile kancane sohlabela mdama. Okunye bese niyokuthola ngendlela ukuthi babudlulane yena uyisima kanjani. Kodwa khona umama sibashile nabantwana khona naye ayathendile ebedinga ukuthi abe khona leyo nto wase bangakwazi ukuthi abe khona. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uyenza amaqhinga kwesinye isikhathi ukuthi okunye kugcine kuphumelela konke ngesikhathi esisodwa kungavimbeki lutho. Kungavimbeki lutho. Namhlanje kuseni sikhuluma ngeparenting, sikhuluma ngohome and family kodwa sikhulumi ngomathandana. Amen. Amen. Sikhuluma ke ngobuzali, cathi ngilisho kahle ngesizulu ubuzali, being a parent kuba umzali ekhaya. Bengithi ke indlu zoyithola igcwele ithe phama. Ngoba konke lapho engihamba khona abazali baxakekile. Baxakwe izingane. Sidawona? Amen. Angifuni ke namhlanje kuseni sikhulume ngokuxakeka kweingane. Sidawona? Kodwa ngifuna sikhulume ngento engenzeka ukuthi ilide lekuxakekile. Ngoba sometimes ukukhuluma ngezisombululo zeyinkinga kwenza ugcine unganayo into eright ukuthi kahle vele kumele kube kanjani. So banganika nje igama lesilungu ekuseni sithi the role of parenting, indima yomzali. Yini kusho ukuthini umzali? Angifuni ke mangikhuluma bese wena ulokhu uyikala ngenkulumo zokhuluma. Nangizwa ngilalele nje sengathi awazi lutho ngobuzali noma waka wabenze noma wakazi ubenze ungayikali ngokwenkulumo ngoba songakwazi ukuxoxa kahle. Ngoba kwesinye isikhathi inkulumo yami iyakulinda wena bese ungakhulumeli. Ususenkantolo manje usuyayisola usuyayimakela usurong usuyela. Inkulumo yami sekusena ngifisa ukuthi uyimakele. Ngizwe nje ungilalele. Ndawona. Ngifisa ukubuza ke imibuzo mhlawumbe ethi ayibe mbili eqaleni inkulumo yami ukuze uyi-understand kahle. Uma ufuna ukugcina iqiniso, ngiyakuzwa ngithini? Uma ufuna ukugcina into ekuthiwa iqiniso, uyigcina kanjani? Sesikoleni ke la siyafunda, Uma ufuna nje ukugcina iqiniso, ngoba kwazi ukubhala, how do you preserve the truth? Uligcina kanjani iqiniso? Ngokuthi nje lethi iqiniso and ufuna ukuyigcina ikwazi ukungalahleki, uyigcina kanjani leyo? Ngokuba neqiniso wena, okay? By writing in a book and preserve it. By writing. By writing it in the book and uyibhala uyishicilele encwadini unjani? Uyigcine leyo. Ukuqala lo. Kodwa futhi ukuze uyigcine lo iqiniso ube nani nawe? Ube neqiniso ukuze into oyibhala phansi ibe njani? Ibe yiqiniso. Sigcina kanjani iqiniso? Ugcina ngezenzo zakho ukuthi yifakazele lento eyiqiniso, omunye uthini dadewethu uphamisele ubambelele kwiqiniso dada Ngizothi ukukholwa yilo iqiniso. ukukholwa yilo iqiniso. Uyaliphila bese kushiwo ukuliphila hayi nofuthi lo ngiyalifaka le uyalifundisa futhi. Is that one? Uyalifundisa yini? Angani uDeuteronomy semfundi umbhalo weDeuteronomy 6 verse 4. Uthi yizo Israyeli amazwi kaJehova. Mthandeni uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke all together. Bese thi lamazwi wafundise. Nifundile? Asifundi. Lamazwi verse 6. Engibuyela ngawo namuhla. Ayakuba senhlizweni kwabani? Ube neqiniso sho ukuthi lento fanele iqale ibe kubani qala? Ibe kuwe. Njengoba ekhuluma uNkulunkulu lapho ukhuluma nothisha. Uthi
umsebenzi bese ethi ubafundise impela wona abantwana bakho. Uwakhulume lapho khona uhlezi khona kuphi khona endlini yakho nalapho unjani khona uhamba endleleni nalapho khona unjani ulala nalapho unjani khona. Nayibona ebalweni kananda uhlezi endlini nendani manje endlini uthi uNkulunkulu endlini manje ngamanye amazwi lento yenkolo lento yegospel yinto ekwazi ukuxoxela sihleli nje endlini. Lento yokufundisa ngoNkulunkulu nezinto zakhe iyakwazi ukwenzeka sinjani sihleli. Aphinde kanjani futhi noma inihamba kukhona manihamba nje endleleni nexoxa ngani nezingane. Hayi wena buya lapho, hayi wena hamba lapho, hayi wena manana, hayi wena. Hayi makuthenga ukuthi nixoxani nezingane manihamba nje endleleni. Noma njani noma nilala. Kuqoqwana masezolala masenilala nje. Yini exoxwayo? Uthi uNkulunkulu axoxe ngani? Ngalento angayisho uNkulunkulu uthi akhulunywe ngalento makulalwa, makuvukwa, makuhanjwa, makudliwa kanti iyabhola lento. Angayikhuluma uNkulunkulu. Uyayibhora lento. Futhi uyayibona lento into ekwazi ukuxoxeka nani? So uma isitula lento kuyixoxa nabantwana hayi ngoba yona injani inzima yithi esingakwazi ukuyixoxa nobani. Hayi mina ngeke good nje ebantwaneni ukuthi unomntwana wena. Kodwa wena awukho good ebantwaneni wena. Kodwa unomntwana. Hayi akahambe nje aye kothisha bakhe mina vele kade ukufundisana ekhaya. Nifunda kanjani ekhaya yabo? Mthembu kanjani ungayimake? Siyaxoxa. Ngamanye amazwi awukwazi ukusuma i-role of being a parent without assuming a role of being a teacher. Awukwazi ukungena ezicathulweni zokuba umzali ungangenanga ezicathulweni zokuba uthisha. Mawungena ngephutha ngoba sinama single parent abangene ngephutha ebuzalini. Fanele wazi usungene kwindima yokuthisha. Ayikho into engiphatha kabi njengokubona umzali efrustrated ingane esitolo. Usediniwe manje usuku lakhe selonakele. U2 year old, u3 year old, u4 year old, u5 akhuba umuntu akhiphe. Ungadini umuntu una5, una30, una40, una50. Akudini ukuxoxa. Hayi so lumsana ngosiza ukuthi sibuza udela kanjani nalokho. Ku wrong lokho. Ukhubeke ngimdabela sisobatha ukuza msiyamxaka isiyamthi ngoba khona asaphethele ngoba khona. Tuyakuza phela nawo. But we can't allow that. We can't have a situation where we have these young individuals who cannot be controlled under our care. Abangakwazi ukulawuleka. Angithi abangahluphi. Ngizwe? Bazohlupha, bazogijima la. Kodwa there must be a system yokubalawula. Are we together? Ukubona ingane yakhe igama uzushawa amashwe nokuyikhuza. Umane unawukhuyeke noma it is because they are judging so we parenting yethu. So now we are some uthini. Udina uyishaya okudlulele ngoba ufuna ukukhuza into engekho. We will deal with all of it. But into ngidila nayo manje kuseni ukuthi uNkulunkulu uthena mayefundisa uIsrael abantu abadala wabafundisa iqiniso. Wayesethi kulabo bantu abadala indima yabo abanika yona uNkulunkulu ukuthi nidlulise leli qiniso ngobani kubantwana benu. That's it. Ileke ngikhuluma ngayo manje senzo semthetho.
ukuthi indima yakho njengomzali awukwazi ukuba nento othi wena angithathe nje ama-28 fundamental beliefs. Awukwazi ukuba nento kuma-28 fundamental beliefs othi wena njengomzali awukwazi ukuyichaza. Ningizwile ngithini? Amen. Uzoyidlulisa kanjani kanti wena awukwazi ukuyichaza enganeni? Are we together? Ngamanye amazwi i-baptism class isekhaya. Wena umama uhlala nezingane noma ugogo uhlala nabazukulu noma u-anti uhlala nabashana, mawukuthi nje wena ekhaya une-role yokuba umzali, i-responsibility yakho ephuma kuNkulunkulu ukuthi wena udlulise iqiniso kubazali kubantwana. Ngamanye amazwi mawumzali kufanele ube nesikhathi ekhaya la khona o-intentional onenhloso ekhandiwe ethile ukuthi manje isikhathi sokuthi ngidluliseleke. Akusona sokuthanda leso sikhathi. Ngoba uthanda lokuyasheshwa kuyakhona. Athi la kuyaxoxa makulalwa makudliwa yabo bakhandwe endlini athi yabo. So uba ne-intention yokuthi manje manje babize ngibafundise u1 no 2 no 3. Because namhlanje ngifuna ukubafundisa ukuthi ukupha kuhle. Because ngicela ungisiza ukwazi ukukhuluma amagama ukuthi yini indawo kufanele sibe abantu abaphanayo. Awuyenzi lento ngesikhathi sokuthandaza. Angangizweli lathi hayi awuyidlulisa into abakuthandaza, udlulisa abanihleli nje. Uyabona lento kube siyayenza ngoba ukhomelo nasike isikhathi sawo. Mangena enkantolo sayixoxela. Ngoba ngabe sine-list noma ku-March, hayi ku-March nazi sesiyifundisayo. Ngo-May nazi sesiyifundisayo. Ngo-June nazi sesiyifundisayo. Angikhulumi na ukuthi bafundane esabathini, ngikhuluma ekhaya. Bese wena njengomzali ukhuluma noNkulunkulu wakho ukuthi Nkosi, nakho mina wena Nkosi ongifundise khona mina. Ngifuna ukukudlulisa ukufundisa khona kuba mntwana. Asabe kuJoshua chapter 4. uJoshua chapter 4 sifunda verse 9. Ngenxa yesikhathi ngizofunda uJoshua chapter 4 verse 9. uJoshua wamisa amatshe ayishumi phakathi neJordani endaweni lapho izinyawo zabapristi abathwala umphongolo zazimi khona, akhona kuze kube namhlanje. Verse 9 lo. Mawehla uya ku verse 20 uJoshua chapter 4 again. Lawo matshe ayishumi abawakhipha eJordani wawamisa eGiligali. Wakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli wathi, nxa abantwana benu beyakubuza oyise ngesikhathi esizayo bethi, ayini lawa matshe na? Verse 22. Anobazisa abantwana benu nithi u-Israyeli wawela leli Jordani emhlabathini womleyo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu wamisa amanzi eJordani phezu kwenu, waze wawela njengalokhu uJehova uNkulunkulu wenu wenza ulwandle olubomvu alimisa phambi kwethu saze sawela. uNkulunkulu otshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi abenzeni. Bekanamatshe uma seniwele iJordani. Kuyofika isikhathi la khona abantwana benu beyobuza ukuthi la matshe asho ukuthini la. Niyobe senibatshela ukuthi mina Jehova ngenzani ukuze nidlule kuphi khona olwandle olubomvu. Nibatshele ngemisebenzi
ya uNkulunkulu unikeza lezi responsibility kwisizwe sakwa-Israyeli ukuthi isizwe sakwa-Israyeli simele ukufundisa isizwe esilandelayo ngemsebenzi kaNkulunkulu. Yingakho uJoseph uma esefika eGibhithe uthi ngicela uNkulunkulu kaBaba atshelwe ngaye abe uNkulunkulu wami namhlanje, because ayikholwi ingane wena okholwayo. Manje thina sifuna iy'ngane zenze into yokukholwa, kanti kukholwa wena uyifundisa ngokukholwa. First ikhethe nazo sometime in the future by their choice. Are we together? Yingakho one of the things eyifrustrate abazali abakholwayo kuba ney'ngane ey'ngakholwa. Ngoba kuba sengathi uma unengane umzali okholwayo sobe nengane ekholwayo. And ukuphathisa abasifunayo sengathi ukukholwa lokho. Kanti ukukholwa is a decision that I arrive to after education. Angisho nesiZulu. Ukukholwa isinqumo engisenzayo uma sengifundile. Manje njengoba ungangifundisanga ngizokholwa kanjani? Uthi uNkulunkulu njengoba seniwelile, uNkulunkulu uyazi ukuthi lezi y'ngane ey'ncane azilibonanga ulwandle lobunjani, kodwa bezinjani, bezikhona. Khona izozalwa futhi. Usethi uNkulunkulu ngizokwenza kanjani ukuthi yini isini nesiZulu isigameko nakho. Ngizokwenza kanjani ukuthi lesi sigameko siphinde sixoxe futhi. Noma kuhlala uNkulunkulu. Usethi uNkulunkulu lalelani ukuze lesi sigameko singakhohlwa kahle. Kube yinto eniyixoxayo ney'ngane zenu. Bekana amatshe la nini. Mina ngiyazi ngeke bengabuzi la. Akuyena uNkulunkulu owathi ingane ayibuze. uNkulunkulu uyayazi nature yengane. Uyena odala umuntu. Yingakho kunestage enganeni sokwayo. uNkulunkulu osifakile lezo stage. Why this? Why that? Why this? Why that? Bese umzali ongayena uthisha we-frustrated. Fanele appreciate istage sokwayo ngoba istage somuntu ofuna ukwazi. Then don't reject, uzothola khona. In other words, uma kuba nesigameko esithile empilweni yakho njengomzali. Nakuzwa mthini? Uma kuba nesigameko esithile empilweni yakho njengomzali, oyofisa ngelinye ilanga iy'ngane zakho uyixoxele ngazo sibhale phansi. Bese uba nento ozoyenza, noma uzoyakha, noma uzonjani, ezolide zibuze. Why wena mama njalo maqala unyaka ivili lokuqala uyafasta indaba. Nginomzekelo. Athi awu together. Sengiyinotisile lento njalo maqala unyaka na mama ungena ebhandini. Athi yabo. Sidayi mntanami. Ngo-1974, athi yabo, wenze ku-1 no 2 no 3. uNkulunkulu wangenzela u-1 no 2 no 3. Ngase nginqume empilweni yami. Usaqala nje unyaka. Ngenza ukuthi usuyixoxela ingane ngesigameko esenzeka kuphi empilweni yakho kodwa eziveza amandla kabani. Bese lengane impoqo lokho kodwa kayena uNkulunkulu kaAbraham kuphela. uNkulunkulu kaMafu. Because iy'ngane lokhu zizwa ngomuntu ka-Abraham noJoseph zizodwa ngowakho. Why we don't have isikhathi la khona esixoxa ngoNkulunkulu namandla akhe ey'mpilweni zethu ney'ngane. Zizokholwa kanjani? Because not only do we pass the truth, asidlulisi kuphela iqiniso ebantwaneni,
kodwa futhi sidlulisa imisebenzi kaNkulunkulu ey'mpilweni zethu enjengoNkulunkulu. Asambe kuPsalms 147. Oh no, Psalms 145 verse 4 wakhona. Amahubo ozosifunela verse 4 amahubo ezulwini. Uyabala inani lezinkanyezi. 145 tena amahubo 145 verse 4 sorry. 145 verse 4. Lapha sasifuna no verse 5. Isizukulwane sakubabaza kwesinye imisebenzi yakho simemezele izenzo zakho zamandla. Isizukulwane sekumemezela kobani? Kwesinye isizukulwane. So this is a biblical principle enginika foundation yakho. One generation shall speak of praises and declare the works of God to another generation. So amanye amazwi uma ngimngaka ngine-responsibility yezizukulwane esiza ngapha emva kwami ukuthi ngisitshele ngemisebenzi kaNkulunkulu namandla akhe amakhulu. Are we together? Yini leyo nto eyenzayo? Senze klasini-ke manje. Uma mina nawe sitshela isizukulwane esizayo ngemisebenzi kaNkulunkulu nangamandla amakhulu, kolalele ingane mayilalele kwenzakalani kuyo? Ningibayo into ezothuma sesenze isikhathi asekho. Two things, kwenzakalani kuyo? Kwenzakalani wena uma uqoqelwa ngumuntu kuwe? You learn from other people's experiences. So I'm saying someone is talking of, let's say someone is coming to you and they talk of me to you. Bakhuluma ngami. Umuntu mayikhuluma ngomunye kuwe, kwenzakalani kuwe in relation to that person? Uba nesithombe, whether sihle noma simbi but uba nesithombe ngayo. Now you get to know that person even though you've not met them. So uba nolwazi ngalowo muntu. Are we together? So umuntu mayikhuluma ngomuntu uba nolwazi ubungenalo ngalowo muntu. Are we together? In other words, uNkulunkulu, the best person to introduce me to your kids is you. Umuntu right ukuthi ang-introduce enganeni yakho wena. Xoxela ingane yakho ngami wena. Uyixoxele ngemisebenzi yami, uxoxele ingane yakho. Ingakho njena angifuni sishumayele futhi sixoxe. Ubani umzali ozithi mina ngikwazi ukuxoxa. Ngoba wazi kathi mina hamba ufundisa ingane yakho, angikwazi ukufundisa, hamba uxoxa. Hamba uxoxele ingane yakho njengoba ogogo bethi kwasuka babexoxa ingane kwale becela abazukulu together. Kwakuneyimfundiso ababeyifaka ey'nganeni uma bexoxa ingane kwabo. Whether bafuna ukuyisabisa ngento ethile ungayenzi noma bafuna ukuyikhuthaza ngento ethile bathi ogogo babekhula babexoxela abantwana iy'nganekwane. Nawe ngokunjalo, if you are intentional, if unenhloso, ayikho ingane eba right evele ibe right. Manje ngifuna ukuthi thina sifuna ingane right kodwa engadlulanga ndawo. Ivele ibe right. Ingakho sithuke ingane mayise right. Ngoba sazi nathi ukuthi ikwenzeka kanjani. Iyafuna kancane asina formula. But now you formula. Second thing eyenzakalayo, which is very critical. Eyenza ingane ingakholwa la esabathini. Uthi uNkulunkulu
lapho uzoya kuRomans 17 verse 11 uthi uNkulunkulu no verse 10 faith cometh by ukholwa kuza ngani ngena lokukhuluma nami ukholwa kuza ngani ngokuzwa uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuze umuntu akholwe kuyena fanele ezwe naye. So the more uxoxela ingane ngoNkulunkulu kukhandela enganeni ini ukukholwa hayi siyakholwa kuyakhandeka. I-process yokukhanda ukukholwa uxoxela umuntu ngoNkulunkulu nangemsebenzi kaNkulunkulu emihle. I wish beningizwa niyangizwa kodwa. Amen. Namkhumbula uJesu efika kubafundi bakhe. Namkhumbula uJesu afika. Yini uJesu ayizoyenza? Ngiyabona ukufa kwakhe. Indaba kade sathi kuba nabafundi abawu-12. Wayefuna ukwenzani? Ukubafundisa manje. Bese behamba beyonjani bona? Beyofundisa abanye. Well, manje uyakwazi umuntu ufundisa umuntu uyakwazi ukufundisa into angayikholwa yena. Noma ngayifundisa ngekimsize nalowo mfundisa ngekimsize futhi angani. So into uJesu ukuze umfundi kaJesu abe uthisha oyilento uJesu ayifunayo. The primary responsibility kaJesu was to create faith. Kubafundi bakhe. I don't have time to prove, but I can prove it beyond doubt. uJesu mayifika nje lomhlaba, mayithi 12 awuzela. Igoal yakhe ngikhuluma nge-outcome othisha bangabe othisha eklasini, othisha bangempela ke manje basesikoleni. Baphamisa uthisha. Bamsana. Outcome. Yabona uthisha ufundisa i-outcome engenayo ingozi. You must have a very clear outcome. What are you trying to produce? Ufuna ukukhiqizani la. Niyangizwa yini? Nithi kuye mina. uJesu mayefika kubafundi bakhe, into ayefuna ukuyikhiqiza, mayehamba nje ezulwini, wayefuna ukukhiqiza abantu abanokholo. Hayi abantu abazi kakhulu. Niyangizwa? Ade ngiprove why ngisho njalo. Uthi uJesu kwelinye ibala kuningi ngabe ngintshela khona kodwa imithamo yenu ayanele ukuthi njani ikumumathi nalazo verse 11. So ngeke njani khona ngeke ngimtshele. So uJesu has no issue with you having things you don't know. uJesu has an issue with you ungakholwa. Ngoba noma ungayazi leyo nto ukholwa. So kusizana ukuyazi. So uJesu is not in the business of increasing knowledge. But ke nayo ukuthi dilemma. Ukuze uJesu ukuthi akhande ukholo. Udinga ukuthi akunike knowledge. Awuyezwa lento leyo. Ngamanye amazwi i-interest kaJesu is not the knowledge itself. That's my point. Ngamanye amazwi inhloso kaJesu akukhona nje ukuthi anyuse ulwazi kuwe. Kodwa inhloso kaJesu ukuthi ngokunikeza ulwazi ukhanda ukukholwa. Are we together? Same thing with our children. It's not about ingane yami yakwazi ukukhuluma i-sanctuary eziyiqede. That's not the point. It's not about ingane yami yakwazi ama-28 fundamental beliefs. That's not the point. In other words, as you pray as umzali, awuthandazeli ukuthi akwazi ukukhuluma lale. Because our measure of being proud of our children, it is because ukwazi ukukhuluma. That's not the point. Iphonda khona ukuthi izingane zesizweni zikhulume kahle emadokotweni. So what? Pho ikhuluma kahle zathula abantu. Ziyakholwa yini? Lento bezisho ziyakholwa yini nje?
That's the point. Because into moyikhona uzoyenza. Uma ungayikhona uzoyikhuluma nje kuye. Ayikho. So the question is, uyayikholwa lento. So mawumqoqela mina nginika intention yokumqoqela. Ngithi mina namhlanje mawumqoqela awumqoqele ukuthi azi ukuze ekwazi ukutshela back. Umqoqela ukuthi ayikholwe. Umqoqela ukuthi akholwe ukuthi ngelinye ilanga uPeter wahamba emanzini. Akholwe lokho. Ukuze bayikholwa uzombona ngokuthi athi kusho yena. Wema. uPeter hamba emanzini. Yini uNkulunkulu angakayenza? Kusho yena u5-year-old. If God can cause someone to walk on water, what is impossible for God? Bese uyevesi wena. Nothing is impossible for God, my child. Because if later you show uyenza intentionally, you are cooperating with God. Njengoba uthi nje Nkosi, ngifaka lento ngenhloso yokuthi akholwe wena. Ngeke uNkulunkulu akuyekelele. Amen. Kodwa uma uthi wena uyifaka lento ngokuthi azokwenza abasifuni, uzokwenza abasifuni ayikudlisa abasifuni. We'll be dealing with that later in the afternoon. How to cooperate with God. I'm dealing with your role as a parent. Umsebenzi wakho njengomzali ukuthi uNkulunkulu ebesithembile ukuthi sidlulise ulwazi ngaye. Sidlulise kubantwana ngenhloso yokuthi abantwana beqale bekholwe kuye. Ukuze bese uNkulunkulu esebabiza, they are familiar with the voice. Amen. Yingakho abantwana sibakhuliseni thina. Sibakhulisela uNkulunkulu. Awungizwa ngiyazi awungizwa noma ungathi abe la ungizwa ngiyazi. Lokho ngiyakwazi. Angikaqali. Because idilemma yenzeka emakhaya uzoyibona ntambama sengikhuluma ngobaba nomama abakhuliswa ingane. Idilemma yenzeka emakhaya abantu bathela izingane zabo. Wena ubaba noma umama ingane yami. Noma uyisengele phakathi noma ugogo ayihlawuliwe ingane ikhula nawe uthe yakho. And that position is shape indlela yokukhulisa ngayo. Because let me show you from the onset, fanele nohana. Ngizena ungayimangeli uthi wenze njani ukhohlwa lokho mina ngikuba ngita ngempela ndawona. So bese soyimangela afternoon sakhuluma nje ukuthi bekufanele kube nje. Ngoba nayi inkulu ayinikile. Bekufanele ukuthi le ngane akuyona yami. Inomnikazi wayo. Ndawona akuyona yami. So umnikazi wayo ngithi mina manje ngithi mina umnikazi wayo uthi lalela ingane yami ngicela uyitshele ngami. Ngicela uyifundise ngami. Because uma umzali bazalwane angazi ukuthi you see umzali uNkulunkulu is giving you an opportunity to shape the next generation. Uyabona leso sakhe siphila kuyona namhlanje can be shaped by umzali. Ingakho Bible nakhuluma ngama generation all together. Ingakho one generation shall teach another generation. But uNkulunkulu wayesayibeka ekhaya ukuthi ubaba unifana ingane. This is the next generation. This is the next generation. This is the next generation. What wakhona umuntu ongayenzi leyo nto, then you have a distorted generation. So, you have the power of changing the next generation.
but everything is in your hands. Uyakwazi ukuthi ukhiqize izizukulwane. Mawuthi umama nomona after your generation ube izizukulwane nomona. Because you can't produce anything other than yourself. Are we together, friends? So kuma nawe ntambama ngiyona le point ngoba ngithi emphasize lento ethi Glenda ngikhuluma ngayo ye-role yobuzali. Ngiyafisa sibe esigabeni nakhona sothi ingane zone zethu. Ngiyazi siyakusho lokho masikusho nje ngoba sisemoyeni. Literally. Akuyona yami. Ngibandisile. Therefore uNkulunkulu ebefisa ngikhulise kanjani. Are we together? Ubani wabuza lo mbuzo eBhayibhelini ngibone inhamba nawo. Ubani wabuza uNkulunkulu Nkosi siyikhulise kanjani ngane? Phamisane ngibone. Ngisebandlela right. Dad. Umano, Judges chapter 13. How shall we raise a child? In fact, it didn't know the story of Dada. Ukuthi ingilosi ifika kuManoah's wife. Ifika izozala ingane. Uyiqamba ukuthi ingakudla ukuthi. Sidawona? Bese uManoah, unkosikazi kaManoah eyoxoxela uManoah. Ethi kufika ingelosi kumina yathi. Athi Nkosi ngami ngiyayizwa futhi ngiyakholwa. Bese eyothandaza uManoah. Athi Nkosi unkosikazi wami ngitshela 1 no 2 no 3. Oh Nkosi ngiyakhuleka ngiyacela ukuthi le ngelosi efike kumkami mayifike futhi kimi and isitshela ukuthi how shall we raise the child? Sikhulise kanjani ingane? So, the power of procreation does not give you the right to raise the child anyhow. Amandla okwazi ukuzala nokuzalisa nomuntu wesilisa akusho ukuthi ngokuba nalawo mandla usuyazi ukuthi ingane ikhuliswa kanjani. Umama uyabuza Nkosi senze kanjani? How shall we raise the child? Ngiyazi umtshela umngane nami I want to know. Ukuze ngingashayisani nokushobani. Umngane ngoba ngithi ayikwana ngempela. So you begin to hear that indlela umama akhulisa ngayo ingane ayifani nekababa and yothule iqhamuka from the same author uNkulunkulu ngoba akuzona ingane zethu ingane kaNkulunkulu le. Usiphathisile thina so that we can shape the next generation. That's the responsibility ngishaya nayo ekuseni ukuthi it's not just for saying ayekani ingane youth zenze noma yini ezithandana ayikho lokho. Bakhona ababa ama-advocate youth ayekani ingane nje ijabule kuphi ijabule kubepozweni zenzeni ijabula kanjani ebozweni ingane. Ngoba sawuganga lokukhulunywa lapho kuthi ngeke shode ngegama lakhona. People must be educated. Masenkonzweni senza kanje, masela senza kanje. Lokho asikwenzi, lokho siyakwenza. People must learn kunento engenziwa la kunento ezenziwa la. Finish and clear. Nosho umdala, nosho umfundisi, nosho ayenziwa naye isabathini not to finish. Nazi izathu salokho. Nina nje senathanda ukuphela ingane zizohamba phuma ayiphumbi la ngaphandle befuna phuma nitsho into yakho choice athi manje wayefuna ukuyibophela zenza ugama agama finish awu manje sengubaba yabo sengithule sengiphumele ukushumayela manje yabo sengiphuma njani hayi ngiyashintsha phela asambe kuJudges chapter 2 mhlambe so ela ngasivale
Abashuleli chapter 2 verse 10. Uzofundela naso sonke leso sizukulwane sabothelwa oyise savela esinye isizukulwane emva kwaso esasingamazi uJehova nomsebenzi ayewenzile. naso leso sizukulwane sabuthela koyise ne savela izizukulwane emva kwaleso sizukulwane esasingamazi uJehova nemisebenzi ayenzele ubani yamkhumbula amahubo 155 verse 4 ufundo baba uthena izizukulwane siyawufundisa izizukulwane ngemisebenzi kaJehova namandla akhe amakhulu kujajize muva sitholile kade shilo Joshua ukuthi uma yibuza ingane zenu ukuthi uNkulunkulu unenzeleni la manje afuna la anosho ndawoni kwenzakaleni sekuqhamuka izizukulwane okuthiwani ngaso asimazi uNkulunkulu nani futhi uNkulunkulu esingayazi yini singamazi ucabanga ukuthi kwenzakaleni akuxoxwa babebhiza abantu nama-PhD nama-bachelor nama-diploma yini sengiyasondela yini babebhiza ne-nursing bebuya bekhathele. I'm sure they were busy doing something. I'm sure they were in a cut, right? And what happened? They came up with a generation that were taught. And if I believe it, I am over this Zuluan Dala, Sassing Ayaz himself all together. Sassias himself, the Ulu Sassi, Ulu said, what about the 7:12? Of passing the information to the next generation. Kunezinto namhlanje ezithi mayikhulunywa kuthiwa thina sasingenzi kanje. But who passed the information? Ubani ongayidlulisa nge-information kulesi sizukulwane ngoba kuwena yadluliswa all together. Yingabe lesi sizukulwane asilaleli noma i-information noma ulwazi aludluliswanga usolo. Ithini imicabango yakho? Because what I'm saying this morning is over demand. The primary responsibility of parenting. That's what I'm saying. And there must be outcome, a clean. Mawuthisha uyasho ukuthi i-outcome ye-product yami ufuna ibe nje. Bese i-method, indlela owenza ngayo, ngamanye amazwi naye into ufuna ukuyibona wena ingane yakho iyiyona. Sidawona? Iyakholwa iyamthanda uNkulunkulu uyenze ukuthi. Angeke mina interested kuloko. Ngoba mawubuza abantu ukuthi ufuna ingane yakho ibe njani, wonke umuntu uthi usho into enhle. Sidawona? Angifuna ibe nje, ngifuna ibe nje, ngifuna ngakwenza ukuthi, ngifuna ngakwenza ukuthi. Bese ubuza umbuzo ukuthi sizofika kanjani lapho? Yonke ngikhuluma ngakho. Ukufika kwinto oyifisayo ukuthi ingane ibe yiyona, it calls for sacrifice.
costly. Kubiza imali. Kuzoba nexabiso olukhokhe. Kuzoba nezinto kufanele uyisacrifice as umzali. Uyidele. Ngoba ufuna ingane yakho ikhona. Sawona? Angani kunezinto oyisacrificeayo oyidelayo ukuze ingane yakho iphumelele empilweni nje. Ikwazi ukufunda, ikwazi ukudla, kunezinto oyidelayo kuleyo ngane yempilo, right? Mhlawumbe kwafanele uqhubeke uye esikoleni, wangaqhubeka uye esikoleni, wadecide ukuthi hayi ngaleyo mali ufuna ukhokhela ingane yakho esikoleni, athi yabo. So sinazi indlela zokuqhubeza izingane zethu empilweni nje ngokwempilo ukuthi ukwazi ukuphila. Umbuzo ukuthi maba ama-sacrifices efayisiwenze uma kuza ekukholweni kwazo ukuze yikhona. We have the responsibility nalo, irresponsibility ekuseni. Yokuthi sifundise izingane zethu ngoNkulunkulu. Amen. And leyo responsibility asikwazi ukuyi-outsourca kuthisha wasesabathini. Eyami noNkulunkulu. Thaba ngivale ngale. I-intention kaNkulunkulu yokufocus ey'nganeni. IBhayibheli malikhuluma ngokuphila kwalo mhlaba kuthiwa sisempini. Sawona? Udrago ukwatile unyanyile and yini ayifunayo izizukulwane sonjani sowesifazane. Sakubona? So njalo uSathane mayefuna abantu, he always looks for the vulnerable, abancane, izizukulwane. Because uSathane uyayikholwa lento enzoyisho manje. uSathane uyayikholwa into ethi ligodwa lisamandla. Uyakukholwa uSathane lo. Lithini sakholwa lo? Kodwa uSathane hayi lapho nje hayi. Uyakukholwa lo. Ukuthi ligodwa lisamandla. So as a result, he spent a lot of time in creating a foundation wrong enganeni. Because hayi noma senganuka indoma neroof la phansi ukrekile vele izodika noma yini. Ngizodlula nje kancane ukuthi indaba sinamadipho samaningi sabatheni ntambama kancane angidlale khona. Yethu engikhuluma ngayo. It's a generational thing. Akuyona individual thing. Akuwena uqayekile ekhaya lakho akunini eqayekile ekhaya leni. Ndawona. It's a generational thing. Le generation yonke le generation le isenkingeni yonke. Nyangizwa? Ungazifuna 18 ekhaya ekhaya sonke sonke. And it's a matter of time ngithi sonke. Ukuthi nje i-endurance kama sayifana. Because the foundation is wrong. Are we together? Now, konke yenziwa ke uHana. uHana uthi Nkosi ingane yakho lesengiyakunikeza yona. Are we together? Ngoba engqondweni yakhe uyandazela ukuthi uSamuel akayelo babani owakhe. And umkhulisa ngendlela evumayo evumelana nento ayishoyo ukuthi impela le ngane akuyona yami, therefore ngizoyibuyisela kubani? uNkulunkulu. Ulusho lwephuzu bese ngiyavala. Asithandaze umnikelo oqala bese ngisho lento iphuzu ngikulisho bese siyavala.
Sibongisise Nkosi. Nalabo Nkosi. Abaluleke ngenhliziyo. Baphe babo bonke nabo jonge nasisana kusifeka okwedlula endlini yakho Nkosi. Sibusiseke Nkosi konke saqhubeka. uNkulunkulu is always hopeful in every generation to raise a generation that will fight impi yakhe. Are we together? So mawumzali une opportunity of providing God with immense power of fighting the war. Are we together? Amen. Usathane uyakhiqiza nayo kwamanye amakhaya and mayibukela kuyathemba ukuthi uma uyakholwa wena uzokhiqiza impi ezolo against them bekhona. Angazi uma neyizwe ngisho. uNkulunkulu could have dropped ingelo zizolwa. But uthe ekhaya lakwangubani, ekhaya lakankosi, ekhaya lakwabani, kunamasosha ezophuma lapho elwe lento. And the question is, what kind of soldiers are we producing? On which side are they on? Mabephuma lapho. Because uma mina ngithi Nkosi lezi ngane zakhe, lezi ngane ezakho. And then we agree to raise them up ngendlela kaNkulunkulu. Are we together? Simazise ngoNkulunkulu, simazise ngoNkulunkulu. Uyothi efika uNkulunkulu njengoba afika kuSamuel, eyibizela yena umuntu wakhe. Ithi ngane here Lord I am. Nkosi ngikhona, I've been waiting for this opportunity. My parents told me this from the age I was born. Yeah. That they are raising me up for this point. God, I'm here. Yazi ingane zilindeni ingane zethu. Ubizwe UCT. Apply ilinde ukubizwa kwamasipala. They're not waiting to hear from God. Angiyiblame. Nana ngiyiblame. Ngoba nathi vele we were not raised to hear from God. We are a generation ourselves as a church. Not this generation engakhuliswa ngokuthi ngiyakhulisa nje mfana wami, but God will call you one day. As to what to do, angazi nami ukuzokutshela ukuthi uyokwenzani. Uyazi sikhuliswa kanjani thina? Wathi unafonje unathiwa ufuna ukuba yimasu kudala. Ufuna ukuba uthisha, ufuna ukuba yilawyer, ufuna ukuba yinurse, ufuna ukuba yisosha. Then you grow up wanting to be that. Yilawo nto le ofuna ukuba yona. Enenenye by the way, nokukholwa by the way. It's not the main character in the story. The main character is me and I want to become this. Yonke into elusana naleyo nto. Ayikho into leyo. Ingakho it is for me ukuthi manginama sport esikoleni ngabe ngiya sport esikoleni. Or whatever, I'm just making an example. I'm only sorry. Le yona nto le engikho ngifuna ukuba mina pilot ngidrive ibhanoyi. Ingakho umbuzo othi ufuna ukuba yini masumdala wrong. Ngoba one self-centered, two unokwenza ne-ego kamzali. Nganami udokotela. Nganami ukuthi engabali ngani. So our pride is on what our kids are. Iyini ngane yami therefore nami attached to status leso. Uma kadokotela, uma kathisha, uma kabani, uzongonda uma sekimdala. So inawe yonke. So ngesizwe lela kubu ngesizwe vele ngiyanixoxela ngesizwe noma ngizwa namhlanje noma ngiyayeba nami. I'm honest. But injalo la. Ngoba le misho sasisibone. Sazile.
noma noba yini-ke angani uNkulunkulu mase kuba uyena in the later life of the child ethi wena ngifuna ube unesi, it's fine. Ukuze uyongivamelela lapha esibhedlela uma usebenza nonesi bakho. Khulisa ingane ifunde. Mabeyibuza ukuthi uzoba yini, kufanele wena usoyifundisile ukuthi ithi angazi ngizoba yini, ngizoba yini uNkulunkulu afuna ngiyiyo. Then they grow up to wait upon God to confirm to them what they ought to be. Akekho umuntu owakhethelwa uNkulunkulu into wase wangaba nendlela yokuphila. Ngenze ukuthi nje we are poor, we are struggling because very sikhona sayikhethela. Ayihlangane noNkulunkulu lezinto. Ingakho nemali yakhe yakho. Awuyodela uNkulunkulu. Wasebenza wathula kwafunda kanzima. Ngithi mina asingayifaki ingane zethu kuleyo trap. Asikhulise ingane sizazise ukuthi mntanami awuyena wami ngoNkulunkulu. Uyabona ingane ngeke ikusabe zomzali. Ingane ayikusaba. Ingakho uthi angiyifunele ngoba kuyona yakho. uNkulunkulu akayifunele. Athi uzohamba wena. Kula kahamba wena. UNkulunkulu. Manje mayingafuna wena leyo. Mawusungekho wena. Akasekho umuntu obengayifunele. Mina sengiyayenza athi yabo. Ngisho ukuthi the problem uhlele kanzima nje ngoba usevasithi awumazi wenzani ngoba awusekho wena. Kade besaba wena. Manje umuntu ufundisa ukusaba umuntu ohleze khona. Ngoba wena kuyenza kungabi khona. I'm wrapping up because ngale ngathi akuyona yakho athi yabo. Ifundise ke umuntu ezomsaba noma engekho. Athi ngikwenze iparable ke uNkulunkulu uyenze kanjani emakhaya. Omama kudala bakhule besabisa izingane ngoba. Nakwazi ukungani? Uzomtshela ubani? Umtshela baba. Biyenza njani ingane mayathi gama? Ekho lona noma engekho? Engekho. Umzekelo lowo wokuthi ingane iyakwazi ukwenza kahle ukusaba umuntu ongekho. Ubaba uyisithombe, uNkulunkulu into ngempela. Uma ingane ikwazi ukwenza into iyeke ngoba kuthi ubaba uzomtshela mayisebuya, how much more God? What I'm saying is that ingane ine capacity yokusaba ubaba ongekho. Inayo capacity yokusaba uNkulunkulu engamboni. Mawuyifundisile ukuthi ukhona. Ibehavior kahle ikhulu ingane ngoba futhi awumsabisi ngoNkulunkulu, angibhalansise kahle uzuyibona kahle ungahambi ingane ngoNkulunkulu. Ayiqale kumsabiseni. Zawon ngamumthiyana ukusabisa ingane ngoNkulunkulu. Iqale ekutheni uNkulunkulu ufuna ube nomuntu. uNkulunkulu want to use you. Ingakho ungakwazi ukufana nezingane zonke ngoba uNkulunkulu uzokubiza ngelinye ilanga akutshela ukuthi ufuna umenze ini. Ingane ikhula ilinde uNkulunkulu ozoyitshela ukuthi iyenze ini. And ayikwazi ukubehave yinomi kanjani. Ingakho uNkulunkulu bayifeka kuManoa, efeka uJohani, efeka ubani uthi ingakudli ukuthi lengane. Ingagqoki kanje lengane. Ingakuphuza ukuthi lengane. Are we together? Because uma besikhulisa ingane zaNkulunkulu besolandela exactly indlela afuna siyikhulise ngayo. Wena ufani nezinye ingane, awusindi sticks with wena. Mama nami ngicela ukuyodlala phela wena. Wena uNkulunkulu khona into akubekele yona.
So awukwazi ukufana nawo wonke unjani umuntu. Hawu mina ngoba nginjani na ufuna ngenzani angazi mntana mina. Kodwa engikwaziyo is something ulafuna ukusebenza. So lo faka uyiphathe ngendlela ethile. Ingane ikhule iyazi ukuthi I'm waiting for an assignment from God. Amen. And I can't do this because God uyangibona. Ngithi mina uma singakhulisa igeneration ephethe lezo zinto lezo, we will say a different church. Okwamanje gogo asazi uma liyaphuma. Kangathi sibadala ngoba nganamngeva. Because we don't understand ukuthi iposition yethu kulethu kaNkulunkulu newonke ulayilwayo emhlabeni inokwenza na. But kuko konke ke okwenza ube guilty ungabi guilty. What I'm saying from today, thani inkosi, I've got a 2-year-old, I've got a 5-year-old, I've got a 10-year-old, I've got a 15-year-old. Hey, ngiyazi uyakwazi ukuthatha wena into esihlukile Nkosi. Sikwazi ukuthi ilunge. I still want to go back to my kids. Ngafuna ukubona ingane zami again, ngifundise nawe. Futhi ngiqala ukuxolisa ukuthi khona ngingakwenzanga kahle. Endimeni yami njengoba umzali ukubafundisa ngaye. Kodwa namhlanje ngiyafisa ukuthi ngilungise u1 no 2 no 3. Any questions and comments? Discuss namhlanje nomshumayeli uhamba nami so sithi ayodwa. So ngeke athi sijisatha umshumayeli ayikho lo. Any comments, any questions, then we close in prayer. So nje umama oyethu uzozivalela asixolisele kuNkulunkulu bese sicela ukuthi sibe nokuhlakanipha ekulungiseni ekudlaleni indima yethu. Ngabathi isandla lesindaba. Yes. Yeah, we now use to page what you said. Yeah, we have when it comes as parents, we failed in that sense. Charity begins at home. So if we're as a parent, we don't know about 27 fundamentals, how are you going to teach your answer as a parent? We check the history of Abraham and Isaac. Isaac wabuza Abraham kuti yonke ethu isekhona isikhathi bahamba that mountain of Moriah. But konke isekhona. But where is the sacrifice? Abraham was straight to the point. What if we are kuNkulunkulu? Because wamfundisa Isaac wabenemandla ngokudelela ubaba wakhe ivumshaya ivumphusha awe ukuze amandla akhe asephelile. But as a youth wakhuliswa lele ndlela ukuthi wayi-understand better ukuthi ekhaya sakhuliswa kanje akaze abe nama-arguments nobaba. That's why walala phezulu. So in reality thina as parents we fail. Even umngane yakho uyakubuza ukuthi 70 times 7 wena instead ukuthi umphendulele ingane yakho you refer ingane yakho kunomakhelwane wakhe ukuthi ahamba ngobaba ubani hayi wakuhlakaniphe lo baba afundise ingane yakho wena as a father we are there. You fail. So at the end of the day uzoyibona le ndawo each and every you don't know how to fix even globe ekhaya uyabiza futhi ubhuti okubaba next door kusasa ndulu yo absent unkosikazi uzobiza futhi lo bhuti afikise umfazi wakho afikise futhi nezigqoko because you fail as a parent. Uncle you fail to organize. He knows the truth and wakhuluma in a soft voice kunengane zakhe ukuthi uNkulunkulu uthi abafana bami lento uyenza ifuneke but kuNkulunkulu it was not enough. Wathi wena uzekwazi ukuze ingane zakhe at the end of the day kwabulalisa futhi ingane zakhe zafa naye futhi uEli
He failed. David did the same thing. He failed in God's eye. How many chaos? And you know the story. When it comes to Shadrach, Meshach, and Abednego, in God's eye, they stand firm to the principles of Nkulunkulu. And wherever they go out of the country. Because what for this one is straight. Amen. There's one point I want to draw out, but then we pray. My questions we can reserve them for later because of time. When I show Baba move ukuthi mayibuzo isakhe ukuthi imvu izoqhamuka kuphi uthi Abraham uNkulunkulu uzonjani uzoprovide uzobona nakulento mfuna ukuyifundisa lapho in the context of ingane akuyona yakho engiyindele kwazalwana uyabona ingane mayiza kuwena izothi mama ngicela imali kuzokwenza ku 1 no 2 no 3 dingakala imali esikoleni noma kuphi kulento engikhuluma ngayo uma ingane engayona yakho you never say anginayo imali bese phela lapho ngizongithe ubani ongenayo imali uwe hayi baba wethu mina nginayo imali kodwa isibe negolide laba kwakho finish Nkosi nangu uSimpiwe uthi bane-trip yakaSite wathi yaphetha Nkosi akukho khona manje kodwa wena isilive negolide lakho siyacela Nkosi ukuthi wenze indlela esoyithola ngayo amen ezwa la yona sungekho usu 6 feet underground bekhona ayidingayo akhumbula ungabethela ecele lapho adicela khona Ben 10 bayi product noma sugar daddy nobani bayi product ukuthi wena ukuthi awunamali then mawusungekho wena uzophila kanjani awekho umuntu amazi fanele athole umuntu onemali azophila ngayo so we can't be preaching at one point our Father, our God is our provider, but at the same time when a provision is supposed to be made basically a collude. And it's a born but it's not one day namhlanje. Yonke depression onayo ngengane yakho namhlanje. The more uthi lengane akuyona yami izophela. Inomnikazi wayo mina ngiyikadisiwe. Kungenzeka ukuthi ilento eyiyona ngoba nami ngayidlalanga indima yokuyigada ngendlela. Kodwa akuyona yami. Nkosi ngilekelela from today ukuthi ngilungise le gap engayidlalanga noma ngenzanga kahle. But from today she is not mine. She is yours. Your stress levels, I'm saying, will go down. Your BP will over when you assume a responsibility that was not yours from the beginning. What when I tell you and ngiyabona irole noma indima edlalwa umnikazi nendima edlalwa ogadile ayifani. So when instead of udlala indima yomuntu ogadile steward mdala igama lesilungu. A parent is a steward, not the owner. So instead of udlala indima of a steward, udlala indima of an owner. What's it? No one servants nje uboss wakho inkinga zaboss wakho nenkinga zakhe ayifani. Efamily nje lapho semza khona uboss is worried about a lot of things in the family company when you worry ngesection yakho. Ukuthi yonke into ihambe kahle together. Oh, teacher, ba worried nge-maths phela. Usho mkhulu worried nesikole sonke.
So inkinga ngathisha omkhulu inkinga ngathisha ayifani. Kodwa mase uthisha akabe worry ngesikole. Bona uzoba stress onaso nje as uthisha so ba double contribute as a principal. So what I'm saying is that you are not the principal. You are the teacher. Yingakho makuthiwa uthandazela izingane zakho uyireporter ku-principal. Ngo-3 ngo-12 abazintandazela ngobani ikhadi uyamreport. Umzuzu baba uyahlupha wenza u-1 no-2 no-3 ngimfundisile ukuthi udelete i-wrong kodwa uyaqhubeka angisazi ngenze njani ngenze njani na finish yini ngingakho. But once you claim position, you then become attached to my feelings and my emotions, then you assume you're wrong, then you go down the drain. Who's showing? So you can. I'm saying big things will deal with them. So how do I detach myself from a wrong responsibility? Then you deal with that thing. Because you need to be able to detach yourself from a wrong assumed responsibility. Yingakho into lolahle kuyihamba ithi ngiyoxolisa kubaba ukuthi ngonile kuwe kodwa ngonele kakhulu hayi kuwe. You must understand the science. If ngirong alombhemi lo angirong yena ngirong uNkulunkulu ngoba uthi othinta wena uthinta inhlamvu yesola abantu. So the science. So when you ask for forgiveness, you ask forgiveness from the owner of this property. So who's the owner of your child? It's a question that you must be able to deal with, so that you stop assuming the wrong position. Then you'll be able to become a teacher. Because some of 1 or 2 or 3. Because you say, I don't know what I'm telling you. We she and that. Oh, no, she and you. No, mom's I don't know. She and some you see the revolution of tennis. What do you do? No, wasn't a lot of man. I've done a role. My role. They can live without you. Nice, fine. But the question of how you put before shown, which is we dare indima yakho wena njengomzali obunikeza uNkulunkulu. Kuzo. Uzothi badala bam ayikho mina ukula ngifundisa yona enginganifundisanga yona. Baba yini. That's my way to stand. Umama wethu uzosithandazela asiqusele uNkulunkulu. Asixolisele ukuqala that we might have assumed the wrong responsibility sangayidlala indima yethu, but ke kulesi sigaba esithola kusona silekelele ukuthi senze okufanele.